uNjoko ihobosha mbambo ubhale i-post yakhe laphana ku-Facebook ne-update ethi, "Ngijabulela ukubona indlela eniseseka ngayo singamaciko kuma-single nama-albhamu nama-EP aphumile. Nathi siyayibona impumelelo kade sasizabalaza. Mdumazi, Umkhulekela, Ali Mgube, King Noba, Imfezi, uZondi, nami eyami sisala nendlela yokuba ibuye ku-YouTube. Kodwa cela niqhubeke nokuyidlala ku-Spotify naku-iTunes. Ngiyathemba kuzolunga kuleli viki elizoqala. Ngiphazamiseke kakhulu kodwa impilo injalo. Niqhubeke njalo bafowethu." Right, siyanamukela ekhaya Indofana Soweto TV, i-channel le ekhuluma ngawo wonke umculi uma kunezinto ezenzakalayo, ama-post, ama-update nani nani. Sibonge abantu abakwazi ukujoyina, ababuyayo, abaqalayo, abasherayo, abakhomentayo, abalayikhayo. Sibonga kakhulu bafowethu. Right, uNjoko akuvezayo laphana uthi ukubonga kakhulu kubantu abakhiphile, support eniyivezayo, support eninayo, support eniyiphushayo. Bakhona-ke abanye-ke abanjengoFezile Mnyama, ezevelethe naye ukhiphile, baningi abafowethu abakhiphile, bebala nje abambalwa laphayana. Right, ezeveletha-ke ingoma yakhona iyagijima laphayana bafowethu, iyagijima, iyagijima, igijima kahle kakhulu. Izosheshe ilishaye-ke imiliyoni, liyophela nje maybe 7, 8, 9 days selishaye imiliyoni. Ngibona igijima ihamba kahle kakhulu. Right, le nkinga-ke yokufaka umculo online bafowethu kunenkinga. Kunabantu abakwazi ukuthi befake umculo wakho again under a different channel. Umuntu afake umculo wakho ewuthatha a-create i-channel entsha. Lokho osekudrayiva ini ama-viewers from your main channel as umculi okhipha ingoma, iya kulo muntu lo ozifihlile okungazi ukuthi ubani, ukuthi bezobuka ini, bezo-stream-a ini umusic wakho. Yilokho okudistebha abaculi, yilokho okubamoshayo, yilokho okubenzela phansi. So yiyo inkinga ekhona le. Sikubonile ku-albhamu kaKhuzani, sibonile kwi-Gucci, sibonile Sigadumzile, sibonile oMenzi nobani bani abaculi abaningi lento ibashayile. Namanje kusenengoma Ijele eyesibili eyafakwa laphana ku-YouTube, ingoma Ijele engabe yangena ngaphi kwezikaKhuzani yaphusha yahle yosho ukuthela imiliyoni, kodwa kunengoma esiyohlanganisa imiliyoni engeyona original channel kaKhuzani. So lezi zinto ziyenzeka bafowethu and ziyawumosha umculo. Mina ngibona ngathi ngoba lento inkinga endala, inkinga engeke isalungiseka kalula, inkinga engeke isalungiseka manje. Ezinye zezinto bangayi-report-a abantu, kodwa-ke benze sure ukuthi ba-report-a ini, ingoma or i-channel e-right emosha lowo mculo loyo, ukuthi nangubani ufaka u-music ngendlela e-wrong. Ngoba nje sekugcina sekulimala nje umsebenzi oNjoko, yingoba yini unganothisi kahle izinto esikhathi sebe-select laphana kwi-procedure, sebefaka i-channel okuyiyonayona emoshayo, kwase kufakeka nephutha i-channel e-wrong. Kuzothatha isikhathi-ke u-YouTube uzomele uyo-review-a leyo nto leyo, uthathe isikhathi ubone ukuthi okay, nangu umnikazi. Udinga wonke ama-proof, yonke into yoku-verify-a, i-process end, i-process end, nama-weekend kwesinye isikhathi abasebenzi. So yiyo into ebuhlungu leyo. Siyafisa ngempela ukuthi i-EP kaNjoko ibuye ilungiseke ngoba okwabika ey'nsukwini ezedlule nathi salishere lelo daba lelo lapho kule channel. Sesiyafisa ukuthi-ke iphinde ilungiseke bese kuthi laba ababalile qhubekeni ba-stream-e, beqhubeke badlale kakhulu, abanjengoMdumazi, oMkhulekela, Ali Mgube, King Noba, Imfezi, uZondi, etc etc. Bekuyilokho nje bafowethu besuke nje lolo daba lolo olumbala, akukho okutheni esizokhuluma ngakho. Siyabonga ithuba eliselakahle.